Yacho elogwicha umbukeli masibulise sportise ngalensasa umhla wama-29 kweyomqungu ngoku ke sisuka ngqo kwimpela veki besayo kuthi sithatha amandla amatsha kodwa ke ngenxa yokuba indaba zisegazini besimane sithi tshwa nenqaku ke ngamanqaku kwisikhaftuna sethu sanamhlanje ngoku ke hlala nathi sabelana nawe ngamanqaku afana nelithi usekela nobhala wokuqala we-ANC uNomvula Mokanyane utshise ukuba urhulumente woMzantsi Afrika ukulungele ukujongana nezohlwayo ezoqoqosho nezorhwebo ezinokuthi ke ziwiselwe elilizwe lakwasirayeli emva kwesigqibo senkundla yezizwe ngezizwe. Kuninzi mbukeli esimphathele kona nakulena iyure ndimle ke unonkanyezi le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye uMadlongothi uMazipho uMamshukuma uMazondwa ngezakhe elilisosha lomoya elingagungqi liqusha laza ndiyami ndedwa ke ndihamba naye uMamtshali. Happy Monday, be right weekend. Happy Monday makhola, be right kakhulu yakho? Hayi ibinhle ndisemandleni. Hayi siyabonga amandla. Mbukeli ke lasho lasomluka isonto lokugcina ngci kuJanuary. Sithi hamba January. Hayibo sesizwile. Yazi khona nomunye oseze wathi obekhala ethi hayi sesizaba nokufa koze kuthiwa sibulawe indlela kaJanuary. Yey awumude bonawo. Uyazi ukuthi phela ngomhla 45 bakhathele ke abanye bawudaka kuvukeki angithi bebengekho phela beyokwethamela ke umgubho wempi yasesandlwana enquthu nalapho ke unomthebe wesizwe ememezele khona udondolo lwakhe olusha. Igama lohleli Ekhaya Jikelele kanti lami nguNonxolo kwaMwali ihlabanga lelimhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe sesidala sikubingelele mbukelo sikwamukele Ekhaya Jikelele ake sibheke ngaphambili kuleli hora. Abawuvali umlomo abantu abebethamele umbungazo wempi yasesandlwana ngempela sonto uthola sizobuthelezi uqokwe njengondunankulu omusha kaZulu eqokwa ngunomthebe wesizwe samaZulu. It can be correct that when we take a decision that is a decision informed by our own life experience, we can then be threatened. Usekela nobhala wokuqala wombutho we-ANC uNomvula Mokanyane uthi urhulumente woMzantsi Afrika ukulungela ukujongana nezohlwayo zoqoqosho nezorhwebo ezinokuthi ke ziwiselwe lilizwe lasesirayeli emva kwesigqibo senkundla yezizwe ngezizwe. Oqokwe njengephini likaNdunankulu wesizwe kaZulu inkosi uphathisizwe Chiliza uthi uzosebenza ngokuyikhandla ukubuyisa isithunzi sesizwe samaZulu. Ngizoqala ngesekela Ndunankulu. Isekela Ndunankulu ngiphakamisa inkosi uChiliza wasemadungeni ngicela ukubasondele nganeno. Lesi simemezelo sesilo samaZulu siza ngemumva kwezinyanga ezintathu uKhotheme owayengundunankulu umntwana uMangosuthu Buthelezi. Isilo sigcizelele ukuthi ukuqokwa kwabo akuhlangene nepolitiki kodwa siqoke abantu abafanele ukuhlala kulesikhundla ngenxa yokuthi bebesebenzisana kakhulu nondunankulu ongasekho umntwana wakaPhindangene. Inkosi uChiliza ikhulume nabezindaba ngemumva kwalesi simemezelo. Umsebenzi wethu uqinisekisa ukuthi konke okuzifiso zengonyama kuyakwazi ukuthi kwenzeke kodwa kubaleke kakhulu esifisa ukudlulisa kusizwe samaZulu ukuthi sifisa kube nokuthula kube noxolo emndenini esizweni. Uma kube nokuthula kwanoxolo isizwe siyokwazi ukuhlonishwa njengombane ayishiye. Lamabutho akade ehambele umgubho wempi yasesandlwana enquthu ngempela sonto athi afuna ondunankulu abasha bagxile ekuthuthukisweni kwemphakathi engaphansi kwamakhosi. Ukuhlonishwa kwesiko kuya ngokuya kuncipha ngathi bangaqinisa isandla kuloko bese bebhekana nezinselelo zendlala endaweni esemakhaya ngoba abantu balambile kuze kugcina nje sekubulawa amakhosi ngoba mhlawumbe umuntu unethemba lokuthi mayengabulala lenkosi kungena inkosi mhlawumbe ethandwa uyena kungaba ngcono isimo sakhe sempilo. Isilo siphinde samemezela negama lebutho lakhe waliqamba ngokuthi yisilwane setshe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC enquthu.
Usekela nobhala wokuqala we-ANC uNomvula Mokonyane udize ukuba urhulumente womZantsi Afrika ukulungela ukujongana nezohlwayo zoqoqosho nezorhwebo ezinokuthi ziwiselwe lilizwe laseSirayeli emva kwesigqibo senkundla yezizwe ngezizwe esivumelana nesicelo esifakiweyo ngumZantsi Afrika malunga nemfazwe eqhubekayo eGaza ePalestine. Mokanyane ke kwayintloko yezobudlelwane bamazwe ngamazwe kwi-ANC uthi ke ingalilishwa into yokuba umZantsi Afrika wohlwaywe ngamazwe anamandla kwihlabathi kuba sele ethathe amanyathelo ongenelela kwidabi eliphakathi kweSirayeli nePalestina. It can be correct that when we take a decision that is a decision informed by our own life experience, we can then be threatened. This is a struggle, and it does have casualties, but we do believe that through our own relationship with those countries, we shall engage them, we shall persuade them, we shall make them to appreciate. But of course, as what Comrade President had said in France, we're not beggars. We also are a fertile ground for other economies to grow. And we also have other friends in the world that can also help South Africa to fight poverty, to fight unemployment, to grow our economy. There's no big brother in this. There's a whole call that let there be peace and friendship. Umholi we-Build One South Africa uMusi Maimane uthi ikusasa leNingizimu Afrika lizocaca emva kokhetho likazwelonke lwalonyaka. Ethula umqulu wezethembiso zokhetho uMaimane uthembise ukuthi ibhosa izovula amathuba emisebenzi eyigidi ezimbili uma nje ingasithathi intambo zombuso. Iqembu lezombusazwe iBuild One South Africa lingelinye lamaqembu azongenela ukhetho likazwelonke okokuqala ngqa kulonyaka. Ethula umqulu wezethembiso zokhetho umholi walo uMusi Maimane uthembise ukuthi leli qembu lizovula amathuba emisebenzi angaphezulu kwezigidi ezimbili. I've said it to you and I'll say it to you again. This year we are going to deliver in the next 5 years when we come into government, a government that delivers 2 million jobs in every household in this country. Amandla! uMaimane uphinde wagxeka kakhulu izinga lemfundo kuleli ngaphansi kukahulumeni we-ANC. Under Bosa government, we are going to move the pass mark from 30% to 50%. Especially in subjects like mathematics and physical science. Kwazise kulonyaka kuhlangana iminyaka engama-30 izwe libuswa ngaphansi kwentando yabantu. uMaimane unxuse abavoti ukuthi balawule ikusasa labo ngevoti futhi bapheze ukuphila esikhathini esidlule. Many of us are standing here today saying we feel that the party that we entrusted in 1994 is no longer the party of Nelson Mandela. It's no longer the party that can be trusted with freedom. And I dare say the legacy and the promise of freedom can only be continued by Build One South Africa, for it was their dream. Njengoba ke leli qembu seliwethulile umqulu walo wezethembiso zokhetho osekusele manje ukuthi likhankasele amavoti. Iparlamente iqinisekise ukuba iwafumene amaxwebhu enkundla efakwe umbutho i-EFF ukuchasa izohlwayo ezibekwe inkokheli ye-EFF uJulius Malema namanye ke amalungu amahlanu alombutho kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Umholi we-EFF uJulius Malema kanye namalunga i-EFF okubalwa kuFloyd Shivambu, uVian Phambo, uMarshall Dlamini, uDokotela uMbuyiseni Dlozi kanye noSinawo Thambo bathweswa amacala okudelela isishayamthetho sikazwelonke. Lokhu kweze emva kokugibela kwabe stage mhla ziyisishiyagalolunye kuNhlolanja nyakenye. During the joint sitting, you as well as Mr. Malema, Mr. Shivambu, Mr. Phambo, Mr. Dlamini and Mr. Tambo ascended onto the stage without the authority to do so and advanced towards the President of the Republic of South Africa and the presiding officers in a threatening manner.
I-EFF ayiphumelelanga ngenkathi izama ukucela ukuba kuhlehliswe ukuqulwa kwecala mhlazinga 20 kuLwezi nyakenye ngenhloso ukuthi kutholakale usihlalo oyimelo ozoqhubeka abheke icala emva kokuthi oqalelo ludaba kanye nekomiti besichithile isiphakamiso i-EFF ibe isihoxa. We recuse our legal representatives. They must now leave that place, and we're also leaving this nonsense of a kangaroo court. Mayelana nesijeziso ikomiti linquma ukuthi bazomiswa inyanga eyodwa eParliamente kanti ngeke bahole bazophinde baxolise kumingameli nakusomlomo kanye nakubantu bakuleli lokhu kwavunywa yiParliamente ngenyanga edlule kodwa iEFF ikuphonsela inselele enkantolo kanti neParliamente lithi likulungele lokho. Parliament has been served and we are ready for Monday to present a very solid case that supports the correctness of the decisions that were taken. Nokho uma sesibekiwe isijeziso lamalungu eParliament ayisithupha ngeke aphuthelwe nje inkulumo kaMengameli ayethulela isizwe kodwa azophuthelwa na inkulumo mpikiswano yasisimo sezwe aphinde angabibikho nangesikhathi sesabelo mali. Eminye imndeni e-Eastern Cape namanje isabhekene nobubha. Umndeni wakwaSohuma unamalunga ayisithupha uhlala emjondolo sethafeni kanti uyiphilisa ngemali yesibonelelo sikahulumeni. Umama ke wakulomuzi uthi imphumela yezingane zakhe yesikole igodliwe kumanje nje esikoleni ngenxa yokuthi akanayo imali yokukhokhela izikole. Yiminyaka engaphaya kwe-11 olusapho luphila phansi kwale meko luthi inhlungu abaphila phansi kwayo ayinyamezeleki ingakumbi xa isimo sezulu sisibi. Uthembisa Sohuma ufuna abantwana bakhe bakwazi ukufunda kwaye babe nekhaya elikhuselekileyo nelinesidima. Ndiphila ngepay yabantwana babini. Uyaphelelwa ngoMarch omnye. Abantwana bamfuna basokole bahlanganisa isikolo bayasifuna abantwana bam badinga imeko uba banganza kanjani. Usinawo Sohuma ufunde ibanga lakhe leshumi phansi kwemeko ezinzima nangona ephumelele uthi imeko yakokwabo yenze akakwazi ukuphumelela ngendlela ebefuna ngayo. Bendideserve ibachelor but ke ndiphume ngediploma because of imeko yalapha endlini andikwazi ufunda kahle xa kunetha. Isebe lozinziso loluntu lithi belungenalwazi ngale meko kodwa liza kuncedisa ngokukhawuleza. Isebe eli liza ukukhawulezisa ukuqwalasela le meko. Isebe lizothumela iqela lamagosa ukuya kwikhaya likamama uThembisa Sohuma. Uthembisa uthi bahlala becela ebantwini ngenxa yentlupheko ubongoza urhulumente ukuba angenelele. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eThafeni eMpuma Koloni. Uvutha ngumsindo omzali womfundo wenza ugrade 7 eWinberg eFreystata emva kokuba unyana wabo ebethwe ngomnye wabasebenzi kwesisikolo. Singathanda ukuxhobisa abo banenhliziyo ziethe-ethe ngelinqaku landelayo. U-Oratile Mkwena washawa emagcikeni esikole emenabangani bakhe kubuya ukuthi labafundi bagcona umuntu ohlanza isikole bathi ngeke ababambe uma bebaleka. Wabe sevumelana nabo babe sebemhleka ubuthi waqubula itafula elilungisa wathi kutshela abafundi ngalo labeselisha Oratile emhlane. Bengakwazi nokuguqa nje umegeza nomelele akakwazi ukulala ngomhlane uthi kubhlungu. Wawuphela Abazali balomfundi abaneme angigculisekile ngokwenzekile ngoba ngokwami ukuqonda kanye nangokwemthetho yesikole akuvumelekile ingane ilimale esikoleni. Umnyango wezemfundo uthi ushaqekile ngokwenzekile. As you know that we frown upon any violence within the school. And what we are going to do, the matter will be referred to a relevant section within the department for further investigation to establish exactly what happened. Abazali besisulu bahlose ukuvula icala lokushaya.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Isigqibo ke senkundla yehlabathi yobulungisa i-ICJ sixhasa uMzantsi Afrika malunga netyala elifakwe nguMzantsi Afrika apho ke ibityhola khona elakwasirayeli ngokuhlasela nokutshabalalisa abemi basePalestina kwimfazwe qhubekayo eGaza. Nangona ke lityala lingekapheli, esi sigqibo sibaluleke kakhulu njengoko inkundla ikhuphe umyalelo wokuba elakwasirayeli liqinisekise ukuba liya kuphepha ukubulawa kwabantu eGaza. Qonda banzi ke ngesisigqibo mbukeli sinxibelana nengcali yezomthetho uadvocate Siphile Buthelezi weButhelezi Vikalazi Incorporation. Advocate Buthelezi, masikubulise sikwamkele sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabingelela kakhulu ukuba bukeli emakhaya ngibingelele nakwena. Enkosi kakhulu Advocate Buthelezi, ngaphambi kokuba nje sihlabele mgama singene nzulu, ndiyafuna into yobana uqale usicacisele ukuba esi sigqibo sithetha ukuthini kanye kwelityala njengoko kusalindelwe ukuba liqhubeke. Kuyisinqumo esikhulu kakhulu uma ngabe kusuke kuwena usuke ummangali, ngoba kusho ukuthi ezintweni ozosicela noma ozicelile enkantolo, inkantolo iyakwazi ukuthi ikunikeze zona okwamanje kusasuka kwazela ukuthi ngesikhathi icala liqhubeka kodwa khona osukuzuzile, ekakhulukazi masibhekane licala okwakufunwa iningizimu Afrika ikakhulukazi kwawukuthi izwe lama-Israyeli nabombutho ukuvikela kwakhona bayeke ukubulala abantu basePalestine ngenhloso yokuthi baqede ngesizwe sama-Palestine noma ngabantu basePalestine. So-ke uma ngabe isinqumo esifana nalesi, uma ngabe inkantolo inikeza sona ekuqaleni noma icala lisaqala, kuyaye kube nalokho kuyaye kulethe nokuzethemba kuwena ukuthi kusho ukuthi inkantolo iyabona ukuthi kungenzeke ube necala elingakwazi ukuthi uphumelele kubona, lokho esiyaye sikubize ngokuthi prima facie case. We advocate, ndiyafuna uqonda into yobana ingabe sisigqibo sithetha uba mhlawumbe uMzantsi Afrika ungaphela uliphumelela elityala xa liqhubeleka lisiya phambili. Impela kunjalo, kungenzeka iningizimu Afrika ikwazi ukuthi ilwine leli cala, and lokho kutshengisa kahle kamhlophe ukuthi labo abangabahluleli amajaji ayayizwa iSouth Africa ngesimangalo sayo. Isimangalo seSouth Africa siyawenza umqondo noma siyakhona ukuthi sinxenxe amajaji uma ngabe esalibuka icala lapha ekuqaleni. Indlela advocate ijudge ezenza ngayo isigqibo ingaba mhlawumbe kuyahambisana nenjongo yezopolitiko yamazwe ngaphandle, okanye ke singathi mhlawumbe sisigqibo esenziwe ngokujongwa nje kubungqina obuye banikezwa ngaphambi kwenkundla. Ngicabanga ukuthi inkantolo i-ICJ iyafana nezinkantolo ezinye kuhlanganisa nenkantolo ezikhona lapha eNingizimu Afrika. Abehluleli bayaye babuke ubufakazi obekwe phambi kwabo, and singasho ngokukhulu ungananazi ukuthi iNingizimu Afrika ikwazile ukuthi ibeke ubufakazi phambi kwamajaji noma phambi kwabehluleli. Isinqumo ke sabehluleli basenze bebuka ubufakazi obeke phambi kwabo ubekwa iNingizimu Afrika. Angicabanga ukuthi ngabe kukhona ukwenzelela ngokwezepolitiki, babheke nje ubufakazi obekwe enkantolo. iNingizimu Afrika sokukhumbula ke babukele emakhaya ukuthi ikwazile ukuthi ibeke ubufakazi, sabona ubufakazi obuningi iNingizimu Afrika yabeka ubufakazi obunye obuhambisana nezithombe. Izithombe ke suke kuyizona ezithathwe ngesikhathi sesigameko, so iSouth Africa ikwazile ukuthi ibeke ubufakazi obuningi phambi kwenkantolo ukutshengisa ukuthi isenzo sakwa-Israel siyisenzo esibizwa ngokuthi genocide noma isenzo esenza ukuthi impi lapho befuna ukuqeda ngesizwe sama-Palestine. Ngoba sokhumbula futhi ukuthi kuye kwaba nezinsolo zokuthi abantu bakwa-Israel noma izwe lase-Israel kunezinye zezaba abazenzayo zokuthi abantu besifazane base-Palestine bangasakwazi nanokuthola izingane. Sokhumbula ukuthi ke lokho kuyafana ke nokuthi inhloso ukuthi baqede ngesizwe noma baqede ngabantu basePalestine.
Njengoba kusisho advocate Buthelezi into yokubana ngenene uMzantsi Afrika uye wathi thaca etafileni ubungqina kunjalo nje nayo iICJ yabonakala isixhasa esisigqibo. Ndiyafuna uqonda into yobana ingaba mhlawumbe uSirayeli uzawucomplya na angawucela umngeni kwesisigqibo okanye izigqibo zale nkundla aziphikiswa. Isinqumo kwesalenkantolo awukwazi ukuthi usidlulisele phambili awukwazi futhi ukuthi siphikise esingakubona kwenzeka ukuthi lesinqumo sithathwa siyiswa kwenye inkundla noma ngaphezulu esibizwa ngokuthi i-United Nations Security Council okuyiyona eqinisekisa ukuthi inqumo zenkantolo ye-ICJ ziyaqhubeka noma labo ekuthiwa lezinto lezi kuthiwa lelo lizwe alizenze liyazenza. And okuhle ngalesinqumo ukuthi ke sizoletha nengcindezi kuIsrael ngoba sesiqalile ukuzwa amanye amazwe ekhuluma ngokuthi kube kulethwe untswinyo noma bayeke ukuhwebelana nezwe laIsrael. Maningi kamazwe ke asekutshengisile noma sekhulumile ngalolu daba. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kuyiqiniso ukuthi sike sayibona izwe laseIsrael libeka ngokusobala ukuthi ngeke lihambisane nesinqumo esikhishwe inkantolo. Ngicabanga ukuthi ke kodwa ke ngenxa yengcindezi ezokwazi ukuthi ifakwe amanye amazwe ngingasho nje ngenze isibonelo inkampani yakwaIsrael yamabhanoyi aza lapha eNingizimu Afrika isiwamisile. Iqiniso ke ukuthi ke ukumisa kwalawo mabhanoyi noma izindiza eziza eNingizimu Afrika uzokwazi ukuthi kukhinyabeze ezomnotho ezweni lasila kwaIsrael noma ezomnotho kuyona inkampani imbala na leyo ke ingcindezi engicabanga ukuthi soyibona emazweni ahlukene lapho iIsrael ihwebelana khona namanye amazwe. Ukususela ngoku kuyaphambili advocate ngaba singabona iSirayeli isithobela isigqibo salenkundla kwaye ahamba aphelele phi amandla alenkundla njengoko ezobe ichaphele ezithendeni ijongile into bana iSirayeli iqhuba njani nalomba wegenocide. Isinqumo salenkantolo njengoba bengibekile ngaphambilini ukuthi siyisinqumo esokugcina ukwazi ukudlulisela kodwa uma ngabe lesinqumo sesithathwa sesiswa esigabeni se-United Nations Security Council singabona amazwe amaningi noma ke ekhona amazwe esiwabizwa ngokuthi amazwe anamandla kwi-United Nations Security Council noma amazwe ongxiwankulu ekhona afana njenge-USA kodwa ke singayenzeka ukuthi ke sibone amazwe amaningi ahlala khona e-United Nations Security Council efaka ingcindezi noma sigcine sesibona umbutho wayo i-UN usungenelela ekutheni uvikela abantu basePalestine. Uhambo luselude kodwa sinethemba elikhulu ukuthi iIsrael izokwazi ukuthi ithobele isinqumo senkantolo yenze njengoba inkantolo ishilo. Uma ngabe ihluleka lapho nginesiqiniseko futhi sokuthi amazwe ase-United lawa ahlala kwi-Security Council ayosithatha isinqumo esifanele noma ngabe kuyisinqumo esenza ukuthi kukhishwe amajoni noma ezokuvikela zase-UN esihlanganisa ezokuvikela zase-United Security Council so kuyezokuvikela ehlanganisa amazwe ngamazwe bakwazi ukuthi bayovikela abantu basePalestine. Advocate Buthelezi usekela nobhala wokuqala weANC uNomvula Mokanyi uyawathi izinto okubana ingalilishwa into yokuba sibone mhlawumbe amazwe anamandla ebonakala ngathi mhlawumbe aliflathele ilizwekazi iAfrika ngenxa yokuba mhlawumbe kubonakala ngathi kuthatyathwa sizigqibo sokuba balwe neSirayeli. Ingabe singabona futhe liphi lalapha eMzantsi Afrika ingakumbi ke xa sizawujonga kumazwe anamandla apha ehlabathini? Ngicabanga ukuthi lokho kuyiqiniso ngoba sokhumbula phela ukuthi izwe lakaIsrael lihwebelana namazwe ikakhulukazi lamazwe esesithi amazwe ongxiwankulu singabala kuona amazwe afana njengayo-USA singabala khona amazwe indawo siba
amazwe afana njengoGermany ekakhulukazi amazwe asentshonalanga uyiqiniso lokho kodwa uma ngabe sibheka izinto ngendlela ezenzeka ngayo emhlabeni wonke jikelele angicabanga ukuthi likhona izwe elizuzayo ngokuthi kufe abantu basePalestine so sinethemba ke likhulu ukuthi ke amazwe kakhulukazi lawo esiwabiza ukuthi amazwe onhlukankulu azokwazi ukuthi afake ingcindezi ezweni lakwa-Israel ukuthi liyeke lokhu ukubulawa kwabantu basePalestine ngenhloso yokuthi kuqedwe noma kushabalaliswe ngesizwe samaPalestine. Advocate Buthelezi masibambe ngazibini ngexesha lakho inkosi kakhulu ngale ngcaciso ndinethemba lokuba nombukele ekhaya ucacelwe ngako konke okuqhubekayo kweli dabi lapha eIsrael ube nosuku olumnandi. Ngiyathokoza kakhulu. Enkosi kakhulu. Bukeli lowo ke besetha naye nguye uadvocate Siphile Buthelezi weButhelezi Vilakazi Incorporation bethetha nathi ke malunga nesigqibo senkundla yezizwe ngezizwe esixhase uMzantsi Afrika. Saqhubeka ke mbukeli sikuphathela amanqaku atshotshentla apha ekhaya naphesheya kwamalwandle kanti ngoku masithi qhwe siphathela amatyala ungakunqi bukeli ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi kanti nje ngaphambi kokuthi sithathe ikhefu umbukeli besibuka lapha bekwenzeka lapha kwiAfcon abantu abaningi abakholwa babamba imlomo ukuthi iEgypt iphumile ikhishwa iDR Congo. Yabona namakhola ayikho into ebuhlungu njengama penalty. Ama penalty abuhlungu ngoba nifike nidlale ngoyukhandla umdlalo wonke nibambane. Akekho suke ecabanga ukuthi angizokuphumelela kuzophuma mina. Kuthiwa qhude meniki izindala zombini thina sawutyefileyo ngumdlalo kunjalo kakade kwelinye ixesha uzafumanisa into bana iGibhithe iphumelele yenze kakuhle this time around icamaku belingahambi nabo she bazawuzama futhi kwakhona ngumdlalo egqibeleni kubhlungu uyabona futhi kubhlungu kakhulu lo gejile uma usugejile usunalesazela sokuthi yimi engikhiphe izwe lami kuAfcon sentsho ngumdlalo masiye kuba personal well ke ndiyaqonda into bana ke nabantu ababukela umdlalo uyababona ireactions zabo xa bebona into bana you what a loss sesilapha nizosijikela but ngumdlalo kwelinye igame sizophinde siwine futhi andithi nathi thina siyiSouth Africa samelwe nguTuesday lalela usathi Tuesday kusasa uTuesday isukusasa no at least xa utsho ngesilungu xa uthi Tuesday iba ngathi okay sisamelwe nguTuesday isimele iMorocco sizawubona khona kusasa nje sithe kanjeni ukuthi uhambela hamba nathi yazi bendisatsho ndithi yazi if bangaphumelela noba mhlambe ke ngaphambile ke kwenzeke into but just njengomso if bangaphumelela ingaba khona nalantu yoyo masibahlangabeze
just njengomso noba ngiyenzeka ntoni kwezinye insuku. Hayi siyabathemba mshona nabo bayilungiselela even nasengqondweni because uyazi ukuthi yazi ungaba physically fit kodwa mentally ungekho fit, so I hope ukuthi na mentally ba fit Morocco mfana. Yeah. Hayi into zenzeka nayi neGibhithe iphumile. Kodwa Morocco sentsho ubunzulu bayo xa silande emva sibagupha uzolunga. Phingomso? Hey inzulu Morocco ndinako ukuyika man kodwa ke masihlale ethembeni. Masihlale ethembeni. Ngeke ngakuzwa futhi ukhuluma noButhelezi lapha ya uyatheni inixoxa ngendaba yeICJ. Yes, uzawuqonda ikhumbula into okubana lemfazwe eqhubekayo pha eGaza ngoku ke kwanesigqibo sokuba noko ngoku iICJ iyasixhasa uMzantsi Afrika esithi into yokubana kunemiqathango ke ngoku ebekelwe iIsrael. Kuthi ukuthi njengokuba ixhasa uMzantsi Afrika funeke baqinisekise into yokubana kweli xesha le genocide eqhubayo ayenzeki. Umbuzo omkhulu kukuba ingaba ke iIsrael izawukhomplaya nakusini na kuba nabo basiyamile ngelabi into yokubana hayi thina siyazikhusela nathi kodwa ke siyathemba ukuthi ke ayike iIsrael izolalela ke yenze lokho okushiwo iICJ. Kanti ke mbukeli mangabe siqhubekela phambili ngezindaba esikuphathele zona ngomgqibelo ingonyama yesizwe samaZulu iqoke undunankulu wesizwe samaZulu uthula sizwe Buthelezi yaseke iqoke iphini lakhe okube uphathi sizwe Chiliza. Ingabe bekulindelekile yini ukuthi njengoba bekhunjulwa nje impi yasesandlwana lapho uZulu anqoba khona amangisi ngonyaka o1879 ukukakanyeka kabanzi ngalolu daba lokuqokwa kandunankulu kaZulu kanye nephini lakhe sixhumana ke ngeZoom noDokotela uNgogi Mahaye. Asikubingelele Dr Mahaye sikamkelela ohlelweni ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu baba ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Nibingelela uhlelo oluhle kakhulu. Nami ngiyabonga ukuba ngiqhubane nani nesizwe ekseni namhlanje. Sibonke. Dokotela ingabe bekulindelekile yini ukuthi ke kulomgubho wasesandlwana obuba njengempela sonto ingonyama ke ibisimemezela undunankulu kaZulu kanye nephini? Siyabonga dadewethu nababukeli cha singathi bekungalindelekile ngoba bekumsuku nje lo umgubho bengalindeleka mhlambe makumkhosi oselwa noma sithi umkhosi okweshwama, so akekho ngathi ngempela belindele isimemezelo sikanga ngezo lakhe. Yabonga. Ngokwemvamisa ke Dokotela kuyaye mhlawumbe kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi kuqokwe undunankulu omusha kwaZulu? Njengoba isilo endlulamithi sasike samamezela kweminye imigubho owusenyokeni ukuthi sizolinda kuze kuphele isikhathi sokuzila ikakhulukazi kwaphindangene ngoba kwakwebuze undunankulu umntwana kwaphinda ngene singathi nje isikhathi kuba umase kuphela ukuzila ke esingeke siqonde ukuthi ke mhlambe ngokomyalelo wakhona kwaphinda ngene bese kuphelele nokuzila ngeke sibe nolwazi lapho. Ngempela Dokotela uMahaye uma ungachazela nje umbukelo osekhaya ukuthi yini kahle umsebenzi kandunankulu wesizwe samaZulu? Uphinde lo mbuzo ngathi besalahlakelana. Besibuza nje Dokotela ukuthi uchazele umbukelo osekhaya ukuthi yini ngempela umsebenzi kandunankulu wesizwe samaZulu? Umsebenzi kandunankulu wesizwe sakaZulu umsebenzi omkhulu owaqala kudala endulo ikasikhulazi ngesikhathi usabusa isilo sakwaDukuza ilembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha noDumehlezi kaMenzi isilo uShaka. Umsebenzi omkhulu kandunankulu ukuthi athathise izinto noma athathe izinto noma imbiko isekiphuma kuseyisilo uqobo lwaso awusesizweni aphinde futhi asebenze njengomuntu oxhumanisa indlunkulu nesilo namakhosi nohambisa imbiko emakhosini ngoba ukuze ufike esizweni vele izizwe ezikhona kuleli lakithi kwaMthaniya ziphethwe amakhosi zingaphansi kwamakhosi. Amakhosi ke amakhosi asendlunkulu. Ngakho umsebenzi omkhulu kandunankulu lowo ukubumba nokuqinisekisa ukuthi kunokuthula ezweni, uqinisekisa ukuthi imicimbi
noma imigubho esiyaziyo ebakhona esizweni esuke iholwa ongangezwe lakhe ihleleka kahle naye futhi uphinda abe yingxenye yayo. Yilowo umsebenzi engathi kafiphi undunankulu ngoba singeke siwuqede kokuningi kodwa yilokho umuntu angakusho ukuthi-ke bekona osuke kuphambili umuntu ondunankulu. Dokotela ke uma ngabe ukhuluma nje njengokuthi umsebenzi kaNdunankulu kaZulu omunye wawo kuba umlomo wengonyama kube nguye oxhumanisa odlulisa imilayezo ephuma engonyameni ewisa ke esizweni. Omunye ngabuza ukuthi pho uthi ukhona yini umsebenzi noma sikhona isidingo sokuthi kube khona ke okhulumela ingonyama mengabe esekhona uNdunankulu kaZulu? Okukhulumela ingonyama umsebenzi wakho ukhona ngendlela emangalisayo ngoba angithi ihhovisi lesilo ngoba ngisebenze kakhulu nesilo esebuzile ikakhulukazi ngalesi sikhathi siyipatron yakwa education kuyisona esihamba phambili ekuqinisekiseni ukuthi izikole ziyafunda abazali nama imiphakathi iyayilekelela izikole. Beyunye bengeke nguthole kuye uqobo lwakhe ungangezwe lwakhe osebuzile noma osewakhothama. Isikhathi esiningi besixhumana nalowo omkhulumeli waso ngalesikhathi kwakuwumntwana uThulane wasezibindini besixhumana naye kakhulu. Umsebenzi kamkhulumeli wesilo ngoba umkhulumeli wesilo usomlomo wesilo ngoba yena usuku nosuku uhlala naso isilo ukhuluma nesilo ubusuku nemini wazi umuzwa silala wazi umuzwa sivuka futhi wendlalekile ngoba ulibuka lonke izwe ngoba phela isilo esikhona siyazi ukuthi isilo sakwaZulu siyisilo esicishe esifana nesilo saseNingizimu Afrika. So ke umsebenzi wakhe uyohlala ubaleke ngendlela esimangaliso ngoba nestatement ezithile uyakwazi ukuzikhipha akwazi ukuqondisa lapha nalapha ngoba usuku isizwe sihlale siba nezinto nezinamba izinto ezinhle nezimbi. Ngikhumbula ukuthi bekuthi nalapho isilo uma simenyiwe singaphumeleli uyakhona ngenxa yokuba amatasa bathi umkhulumeli wesilo ubeba khona ehambisana nabantwana basendlonkulu kwesinye isikhathi ayifikele yedwa ezomela sona isilo. Ngiyabonga. Abanye ke dokotela bebethi kungase kuqokwe umntwana uzuzifa Buthelezi. Engabe bekulindelekile yini ukuthi ke bese sibona kuqoka umfundisi uThula Sizwe Buthelezi kulesi sikhundla? Mhlambe zimbili izinto ebengalindelekile. Mhlambe yokuqala bekungaba ukuthi umkhosi bengalindekile ukuthi ke isilo singakhetha undunankulu nesekela kodwa ke sikwenzile lokho ngoba sinamandla okwenza lokho. Awukho umthetho obhalwe phansi ukuthi uma kukhethwa undunankulu kuyoba unduna leso structure sikaNdunankulu noma lowo mumo kaNdunankulu yoma kanjani. Ubengakulindela kumuntu uqinisile akekho umuntu obengeke kulindela ukuthi emva komlando omude umntana kwaphinda angene owenzile esizweni uzokhumbula ukuthi uphathe izilo zaze zabantathu. Umntana kwaphinda angene ube ingxenye enkulu ekuqinisekiseni ukuthi ke isilo esikhona ngokumsebenzi wakho obandunankulu siyahlala esizweni. Isikhathi esiningi ubesehamba eduze kwakhe umntana kwaphinda kangena kukhona umntwana umaphikelela inkosi yakwaphinda kangena njengamanje uzozifa eseduze kwakho. Nokuhlala mawubuka ubesehlala eduze kwasisilo esimile njengamanje. Ngakho ubengakulindela ke umuntu lokho kodwa bungasho ukuthi isilo siyaphoxeka ukwenza lokho kodwa into umuntu abengayilindela ukuthi umntwana inkosi yakwaphinda angene ekhona uzozifa athathe lesihlalo sikaNdunankulu. Ngiyabonga. Manje dokotela ngokubona kwakho ungathi umfundisi uThula Sizwe kanjalo nephini lakhe banakho lokhu okudingekayo ukuze babe ondunankulu bakaZulu mhlawumbe ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi naku ukuthi bachitha isikhathi esiningi behamba nomntwana kwaphinda angene. Mhlambe ungaba ukuthi njengamanje akekho ongathi njengamanje usengaba nobuchule nobuhlakani bokwazi ukuhlaziya
asho ukuthi ubani okulungele noma ubani akakulungele ngoba kusenenkungu amanzi asadungekile mhlambe kodinga sithole isikhathi ukuba inkungu yemuke namanzi acwebe ebese sibona ukuthi kulesi ziba ebesidungekile imali emhlophe engakuphi nendawo. Manje dokotela ngokubona kwakho mhlawumbe engabekela babaqokiwe bazokwazini ke ukusivala isikhala somntwana kwaphinda ngene imbabazana emahaqa. Ilokho umuntu akushoyo ukuthi sizoke sithole isithuba okwamanje umuntu akabuke okwahlukahlukana ngoba ebuphatheni obukhosi kakhulukazi inkosi yasemadungeni inkosi uChiliza mhlambe ke inawo umlando wona ngoba ke yaba uhlalo wesikhathi eside wamakhosi lapha kwaZulu-Natal ihlala futhi emkhandlweni wamakhosi national mhlambe okwakhe ngokwesizwe sonke ucishe kubonakala ukuthi unawo amava ngoba uyinkosi vele kodwa ke okashenge sizoke siboneke ukuhamba kwesikhathi ukuthi ke lo msebenzi uphatha kanjani noma ke uqala kanjani okwamanje usemnyama ukuba sesingasho ukuthi ubani ukulungela ubani akakulungela. Sibonga kakhulu ka Dokotela uMahaya ngesikhathi sakho namhlanje kuseni sikufisela usuku oluhle. Lewo ke mbukelo bekudokotela uNgogi Mahaye ongungoti wezomlando. Sibonga kakhulu nje ke ngesikhathi sakhe mbukeli esichazela nje ke bandla kabanzi naye besixoxisana mayelana nokuqokwa ke kaMfundisi Thula Sizwe Buthelezi engena lapha ke esikhundleni sokuba undunankulu kaZulu kanjalo ke nephini lakhe ke okuzoba ngumphathisizwe Chiliza baqokwe ke lapha ke kanti ke unomthebe wesizwe ke mbukeli ubamemezele lapha yana ke embungazweni wempi yasesandlwana obulapha yakwaZulu Natal njengamanje ke mbukeli isikhathi sokungena ehoreni lethu lesibili.